ukuhoxa ku-heroin kanye ne-COVID-19. I-heroin inamagama amaningi. Uma i-heroin nezinye izidakamizwa ziqala ukuphela emzimbeni, ungena esimweni sokuhoxa. Kukhona izimpawu ezivamile zokuhoxa eziyi-7. Uzizwa unenkezela inhliziyo futhi ufuna ukuhlanza, ukujuluka, ikhala eligeleza amafinyila noma elidabukayo, izinhlungu zamathambo nemisipha, amajaqamba esiswini noma uhudo, ukuzizwa unokushiseka kanye nokudana, ukuyaluza kwezingalo kanye nemilenze, ukuthola ubunzima uma kumele ulale. Lezi zimpawu ziyaphela uma uthatha i-heroin noma ama-opioid substitute afana ne-methadone noma ibuprenorphine. Emva kokuthatha i-heroin noma ama-OST, uma usenayo imfiva, ukukhwehlela, ukuphelelwa ngumoya, kanye nokulahlekelwa yizinzwa zephunga nokunambitha, kungenzeka ukuthi wena une-COVID-19, isifo esibangwa yigciwane elisha le-corona. Gqoka imaski. Hlala endaweni eyehlukile kuneyabanye abantu. Shayela ucingo losizo lwe-COVID-19. Noma uyofuna usizo uma ucabanga ukuthi kungenzeka ube ne-COVID-19. Hlola izimpawu zakho. Zilungiselele. Misa ukutheleleka. Vimbela i-COVID-19. Ezempilo yethu. Zisezandleni zethu.